kaphi? Ngicela nimbambe. Yabo nje mina uyangibona sisi anginayo idrama yokulwa. Mina nginayo idrama yokulwa. Sisi uThabiso uthatha ubuthongo bami ngeke ngikwazi ukuyeka le ntombazane. Wawuthanda munu. Wawuthanda. uThabiso ubeplanile ukuthi uzoletha inkomo yama. Usangayiletha. Kanjani? Kanjani ithekela wena inwele zoplastic kanjani? Mina Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le isibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba usisi wami ela eceleni kwami kusho khona lokho ukuthi khona lo muntu ospecial enhlizweni yakhe asemenzele izinto angayi-understand kahle. So ingakho ela ehleli nami kulo sofa lo oyelo ukukhombisa ukona lokho ukuthi unendaba nomuntu wakhe, so kufanele noma yini angayiboni kahle ayilandelele. So ingakhila. So ke asesimuza ukuthi ingabe usiphathele ini. Sobona kunjani? Ngiyaphila ninjani? Siyaphila nathi. Umaba lihleli naye? Umafuthelezi uNolanga. Ungqengelele. Yes. Usokalisa. Yes. Ishinga lentombi lazilobola yona. Hawu. Ubuya kuphi? Ngisuka khona la eMontreal eduze waseCrossing. Oh, okay. Yes. Ukhulele khona? Yeah, ngikhulele khona sisuka kaEle ikahle kahle. Emlazi? kaEle kwaMash. Oh, kwaMash. Yes. Oh, all right. So ke ngicela uvele ungichazele ngomuntu wakho ukuthi nahlangana kuphi, kwakuyinini futhi nahlangana kanjani. Yazi bengichaza lesi story kodwa okay. Wavela wasmile. Shuthi ke manje usuyakhumbula ukuthi nahlangana kanjani noperson wakho. Yes. Especially kakhulu kwena le ndaba ne? Kakhulu nje. Nahlangana phi ongilandisa? Okay, mina bengibamba amatoho lapha yami eWaterloo. Okay, bengijwayele ukugibela isitimela because le toho ade ngilibambayo belingakhoki. Sino guy besijwayele ukuhlangana ke yena ube emsebenzini mina semphuma emsebenzini. Besijwayele ukugibela esitimeleni esodwa mina bengumuntu othanda ukulalela intshumayelo ke kwi-Coach Speed. Okay. Intshumayelo iyiphi yona? Yeah, yamanazareth, yes. Okay. So uGuy nawo bethanda ukuhlala lapho. uGuy wayejwayele ungibingelela ngibone nje ukuthi lo guy uGuy right. Naye ilale intshumayelo yamanazareth. Yes. Manje evezi mina isitimela yazi angijwayelanga Nkosi yami. Kodwa ngiyazi ukuthi because ngiyibone phela ku TikTok, ngiyazi ukuthi khona la kushunyelwa khona la kusinwa khona, bashaya khona ingoma, khona la kushova khona amakhadi. Yes. So ubona ngani ukuthi le bathi i-coach bayibizana? Yes, i-Coach Speed coach lapho nje. Okay, into ecishe zibe lapho. Ubona ngani ukuthi okay la kuyashunyayelwa, la kudlalwa amakhadi, lapha kubanjwe inkunzi, la kuyabhenywa, lapha yana kusinwa ingoma. Ubona kanjani? Sibone nje mina ngavudane ngayithandela nje ukungena kule Coach Speed. So kwaqondana nami ukuthi vele yabo ngaze ngiqala ukugibela isitimela ngagibela kuyona le couch. Okay, ngagcina sengijoyele because uyona engayibona ngathi ngcono kunamanye. Oh, okay. Yeah. So wayinombola ukuthi lo ngiyohlezi ngigibela. Njalo nje ngohlala ngigibela le because amanye awaphephile. Oh, okay. Manje vele wena ukhule ngaphansi phansi kwesandla sabazali ababekhonza kumaNazaretha into nje usuyibamba nje esitimeleni? Into entsha nje kuwena? Ngingasho ukuthi nabazali bami ugogo wami ukhonza khona kwaManazaretha. Okay. Yes, but mina bengingayena umuntu kodwa ukuthanda khona ukukhonza lapho kodwa intshumayelo yakhona iyangimotivate nje. Iyakwakha kakhulu ne. So ingakho bese uthanda ukugibela khona kanjalo. Yes. So manje umlisa ke uba igama lakhe? Thabiso, waba isibongo? Okagumede. Oh, uqwabi. So manje nihlangana kulesi sitimela la kushunyelwa khona. Yebo. And naye interested nje ekuzweni indaba ekusukushunyelwa ngazo ngaleso sikhathi. Into engisolayo nje mina umlisi uThabiso. Wayengagijeliswa ukuthi uthanda intshumayelo. Inkinga wayesebone mina. Oh. Wakrema ukuthi wena ugibela lapha ya. Mhlambe ke kade igama lokuqala nga alikhiphe emlonyeni wakhe libhekile kuwe bekathini? Sabona Nkosazane. Nkosazane. Okay, shuthi wena wathanda Nkosazane. Indlela ayikhuluma ngakhona nje.
unesizotha lo yamuntu. Yabo thina singama-females kukhona izinto umuntu uma ezoqala ukukhuluma nathi esiqala nga kuyibheka fast qu. Abanye bethu okay ngikutshela ngami mina if uza kumina uzokhuluma nami ngibheka izandla kakhulukazi. Inzipho zigundiwe ziclean yini noma mhlambe unezipho angazi ngidaliwe nje ngivele ngiqonde ngqo ezandleni ngifuna ukubona ukuthi lezi zandla lezi lo muntu afuna ungithinta ngazo zinjani. So wena ngesingawe yini yokuqala ngqa owayibuka kuyena mayethi nje sawubona nkosazana wavele wahlala kuyena wavele wabona ukuthi ayabona lo ngisho ngathiwani ngidlula naye. Uclean nangumuntu. Oh uclean. Gentleman. Okay. Kamnandi. Oh so nje ngabe dane ngingathatheka nje ngakathi siyangithanda. Okay. Wamthanda ne? So yasiyaqala ke relationship. Yeah, sa exchange ama numbers. Okay. Mba ukuthi sikhulume kancane, sakhuluma kancane emgaqweni sesiphambana. Okay. Wakhuluma kancane ngathi yazini ngoba sijahile so to exchange ama numbers. Sagcina sesixhumana kanjalo ke emafonini saxhumana waze Okay. Wacela uthando. Manje njengoba efika kuwena empilweni yakho wena usingle noma mhlawumbe ukhona nje omunye nje ubhudi nje. Osu right uyena. Hayi, Bo single. Bengisingle. Yena uthini ke? Uthi yena ukhona omunye umuntu osifazana benaye noma uthi yena ube single? Nawo wavudana waqhama nje wathi siyafana so2. Indlela ethi sangawasho nje nawo single nami single. So mayisho kanjalo wena wakuthemba lokho. Ukhumbule ama males analamanga lawa ongawakholwa uwathatha wafaka enhlizweni yakho wabeke uthi ngoba nakho umuntu wamangitshela lokho ukuyiqinisa kanti uthola ukuthi usho bho namanga. So uke wathi usingle yes ukuzwile lokho but molokhu ubuka impilo yakhe indlela enza ngakhona ubona ukuthi waye single ngoba impela wayeqinisile noma mhlawumbe wayejokisela noma efuna ukuthi awine inhliziyo yakho. Wangilutha lo yamuntu because ngase ngiblind engasabona nokuthi ungiqambela amanga noma kwenzalana because izinto ayengenzela zona ziningi. Oh okay. Mhlambe ke ubhuti ngiyaxolisa ukuthi ngifike entweni ngiyazi usawuzanga ngalokho la but ngiyacela nje ukubuza. Ubhuti lo uye wafika isibaya sika baba savaliwe or vele bese kuvuliwe vele indlela thizeni. Ngiyaxolisa Nkosi yami ngiyazi ukuthi uyangizonda ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Sengikhuluma nje emaqinisweni uye wazivula isibaya sika baba. Oh okay. Okay. Angithuki ngoba inkonzo yamaNazaretha inemfundiso encike kakhulu kwisiZulu. And engithakaselayo nami njengomunye umuntu owumZulu. So ngiyakuzwa mawuthi uyena oqalile uba nesikhiya wavula. So ngabe ama parents wakho analo yini ulwazi lokuthi ubhuti lo uyena ogqekezile lapha esibayeni sasekhaya lakho? Yes, isona sizathu lesi esabenza ukuthi bengikhiphe ukuthi ngimove nje ngiyohlala naye because abahambiselana nalento engayenza. Okay. Yes. So ukukhipha kwabo kwakuwukuduba noma babenzela ukuthi mhlambe mawungamgqugquzela uhleli naye endlini mhlambe singayithola lenkomo lebalekile lesithi kamama. Yes, because ngangimtshela mina ngisahlala ekhaya engangizwe so abazali bami especially nje ubaba wakhetha ukuthi angikhiphe ngiyohlala naye straight because khona ezokwazi ukuthi agqugquzeleke. Bakubamba kanjani ukuthi ngeke ngathi kuvuliwe lapha yana? Yo, ngangifihleli mina. Wangifihleli mina. Ngiyabona nje into kanjalo ke. Bangibamba nje mina ngiyatatazela ngomuntu otatazelayo yabo. So kunosisi bami abancane abahlolwayo. Okay. Kwasi ngelinye ilanga bemhlangene mina angena umuntu omhlanga ngusandvile umhlanga. Basi bemhlangene ugogo wami qala before bemhlangene uyabahlola. Wasele sethi hayibo wena ulanga uze na uzohlala la. Wema. Lapho mina ngiyazi nje ukuthi akusekho. Utholi nje. Lapho sisibambona bayazi ukuthi sixoxa yonke into nabe kamereni and leyo nto into engiphatha kabi
AmaZulu isikhathi esiningi bayakwazi ukufundisana ukuthi mekuthi kuvaliwe la uzobona ngani. Mekuthi akuvaliwe futhi uzobona ngani. Akusewona wonke umuntu ophoqelekile endlini emnyama ukuthi abalandela isiZulu. Abanye ngenzeka ukuthi abazi futhi baningi abangazi ukuthi ubona kanjani mekuthi bekusavaliwe la uwena umuntu wokuqala because imizimba yama-females ayifani. Abanye kuyenzeka ukuthi bathi bayaqala ngqa lingaphumi igazi. Imizimba abantu ayifani Nkosi yami. Abanye kuyenzeka ukuthi mabeqala ngqa liphuma igazi. So mhlambe indlela ayifundisekile ngakhona uye wabona ukuthi uyena oqala noma uye wamtshela uzwe ngawe. Yeah, wezwa ngami. Uyena ngesingayo nje wayengaboni lutho. Ngesingayo mina ngibona ngathi wayengaboni wayethe lapho ngidlala ngayo. Okay. Yes. Yo. So wena ubusafocusile kuyena and awukakafisi ukuthi kube khona umunye umuntu empilweni yakhe ngaphandle kwakhe. Iyo lo muntu wangenzisa izinto eziningi kakhulu. Uye wafundiswa uyi. Yeah, and lo muntu wathi angeke umsebenzi because wena usebenza kahle uzonakekela. Yes. Okay. Manje usakubhekelela njengoba ethembisile noma mhlambe uye wajika nje. Ngoba ngibhalele la ekhaya nje obviously akasanginakekeli. Oh, okay. Mana-ke awungichazele ubone ngani ukuthi ukhona lento entsha aseyenza? Hey, meholile akasasho ukuthi hey asiphumeni. Njalo meholile ubuye ebusuku. Okay. Ndifuthi nje mekukhala ifone manje nje uyaphuma kasho ukuthi uyapi. Okay. Yabo uyenza izinto nje engayi-understand. Yeah. Njengoba abazali bebekuthumile ukuthi hambe uye khona ukuze uzokwazi ukuthi usibuyele nale nkomo ebalekile okuyinkomo kaMama. Useke wayikhokha ke? Sihlale nje unyaka owodwa naye. Kwathi kowesibili waqala ukungenzela izitayela. Eish. Abantwana uNkulunkulu bengakanibusisi ngabo utho nje. Bengaplani izinto kanjalo. Nami bengakacabangi nje into kanjalo. Ngabe mhlambe uvalile ngesingawe noma mhlambe bengaqondani khona? Oh yeah, mina ngivalile. Uvalile. Yes. Okay. Uyazi noma? Akazi. Uyima. Ngathi ziningi imfihlo ekhona lana. Yo. Okay, fine. So njengoba ke usinikezile inamba kasisi loyo, sikeza sazama ukuxhumana naye. Futhi ukhona njengamanje la e-studio. Angazi uma wena ukuthi ulungele yini ukuthi ngimlande khona uzokhona ukuthi ukhulumisane naye buso nobuso. Kanti vele lento ngicabanga into ekhona. Uyena uzofika asichazele noma iqiniso lento kade ucabanga noma cha. Yo. Kodwa wena njengoba usinikeza inamba yakhe sixhumanile naye samthola. Ngimlande. Okay. Asikho isikhathi sokushaya ovalo. Lengisho nje ovalo. Ngimlande ne? Yes. Awusumuntu nolaka. Angazi. Ngisho ukuthi ngizoyibonela mina. Cela wehlisa umoya tu. Okay. Ithi ngimlande ke. Okay. Silandelayo. Siphinde sinamukele ababukeli lapha emakhaya kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba efikile la kuyacaca ukuthi uvumile ukuthi asijoyine kulona lolu hlelo futhi enethemba elikhulu ukuthi uzokwazi ukuthi asiphendule imibuzo esizodinga ukuthi simbuze yona njengoba sesimbona la ubuso nobuso. So ke asike sizwe ukuthi ingabe iqiniso sizolithola na. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Maba lo hlelo naye? Mamthembu. Umvelasi? Yebo. Ubuye uphi uhlala? Ngibuye eBluff. Mama aphi neBluff? Brighton Beach. Oh, okay. Ukhulela khona? Emakhaya kuseMandeni. Emandeni? Yebo. Mama aphi naseMandeni? KwaSithebe. Oh, okay. Uyamazi sisi enhlelayo? Ngiyamazi. Umazi la kuphi? Why washo ngomoya phansi singiyamazi? Umazi la kuphi ngihlebela? Ngaye nje khona idrama esake saba nayo before wake wangifonela. So ngiyambona ukuthi uyena. Bo umbambe ithombeni? Angazi wangibamba phi yena. So nga-explain ukuthi wangibamba but ngiyamazi nje sengiyambona. Wakufanele wathini ngokwedlule? Wangibuza nje mayelana nobaba indoda yakhe. Ngazi noma banengane noma banayo ngazi. Okay. Indoda yakhe. So njengoba ula ucelile ukuthi asikulande usijoyine kulolu hlelo lolu
khona ezokwazi yena njengomuntu obhalile ukuthi akubuze nanoma ngabe kuthiwa imuphi umbuzo afisa ukuthi akubuze wona. Akazili ukuzokudelela, akafuna ukudelela, afuna ukweyisa, afuna ukwehlisa isithunzi, but kunezinto eziningi azilandelelayo afuna ukuzi-understanda kahle ngomuntu athandana naye. So ngiyacela ukuthi umbuzo nombuzo afikelwa ukuthi abuze wona umphendule kona ngokweqiniso. Okay, ngizomphendula mama. Ngiyabonga. Ngiyacela ukuthi ukhulumisane naye. Ya, ngikubuze amazi Thabiso. Hayi esathi ya, ngicela shokunye. Sisi ngikhuluma nawe ngikubuza into eyodwa ngicela ukuze yamazi noThabiso. Ngibingelela kahle phela uya. Sisi wangiphendula nge-attitude ukuthi asendoda yami. Uyamazi uThabiso yebo noma cha? uThabiso uyazi ukuthi siyazana. Nenzana noThabiso? Hawu sisi. Why ufuna ukwazi senzanani? uThabiso phela uyena owathatha ubuntombi bami sisi. So kufanele like guys. Yeah, ukhalela ubuntombi bakho sisi nathi badliwo bethu. Why ukhalela ubuntombi bakho? Sisi ukhuluma nobani ukhuluma kanje? Ukhuluma nobani nje uyazi ukhuluma nobani? Hayi intombazana idrama. So le drama obuhlezi uyenza efonini uphinde wazoyiletha la ku-TV. Mengeke ngikwazi phela uThabiso umuntu wami. Mina ngiyakubuza ngithi ukuthi uwenzana noThabiso wena ubekufuna ungiphendule kuqala. Hayi unedrama muno. Umuntu kaJehova wakho hayibo kahleni. Angiyazi nje mina lo uThabiso wakho. Unesikhathi singanani uthandana noThabiso? Mekukuthi niyathandana? Hayi impela sesigudlile nje manje nje impela kuyako 7 months lapho. 7 months. Weye moya ongcwele. 7 months. Visema kade kushela uThabiso uye washo ukuthi unayo partner noma uye wathi usingle? Hayi azange ngishele istory. Azange kushele? Cha. Iza nazo. Wachazeka nje uThabiso phela kumele bemuhle kuze ugaye bono abese yachazeka. uThabiso ngangiya ku restaurant nama friends ami sadla, okay, sahluleka ukukhokhela ibhili. So sabona ukuthi ukuze singabe sanikeza umsebenzi ukuthi siwashe izitsha senzeni sishaneliswe phansi. Awusathi masibukela nje lapha khosa sesinje si stranded singazizoshona phi and kwi restaurant basifuna ukuthi sikhokhe phela. So mina my boyfriend ebenginaye so waye ngasayifaka imali. Saxabana so wangayifaka imali ukuthi ngihambe ngenkani nabangani bami. Okay, and there's a guy there, cute guy nje oclean uThabiso wakhona that day ngamazi ngambona how uThabiso weza kuthina wathi njani uyabona ukuthi hayibo sisi ukhuluma indoda yami la uzo like mana wathi ngeke umise sisi wathi uyabona ukuthi sisi ngiyabona ukuthi ngixayekile indaba ngachaza istory ukuthi hayi sesidluleka ukukhokhela ibhili so wathi usengayikhokha nje just because sebone mina. Thabiso waqala wakhokha. Awungimele wena. Thabiso wami. Kade wasungifonela. Ifewa wakho omela umbeke endlini. Uyazi ukuthi wayihleli yedwa lapha. Uzuyasho ukuthi akamshelanga uye wayofenza indoda yami ukwenza kanjani lokho intombazane nesimilo. Wayengahamba ngani naye. Mina that day ngambona ehamba yedwa. Ibhili ethi plus or minus bani? Athi mbokho sasiba u4. Okusho ukuthi ngoba sasidla ama plate 150 60 and kwakune champagne so nje close to athimbo cause kwakuno 1600 nje lapho. Angizwanga Thabiso akasangenzela izinto ngenxa yakho. Angizwanga sisi. Angizwanga. Phela boba Thabiso wangekisa umsebenzi athangeke umsebenzi ngenxa yakho. Ubobamba inja yakho mina ngazini ukuthi indoda yakho. Uzumbiza ngenja. Hayi boy Thabiso wambinja. Ubobamba inja yakho sisi. Idrama. Angizwanga ongeke squad. Ngilethele nje idrama. Ungangiletheli nje idrama sisi. So uzame nokuba muhle Mosi yazi lapho unemali azama ukuzithanda. Kanjani? Udlimele indoda yami kanjani? Phela uzama ukuzithanda angahambe bona bonke abantu. Emva kokuba ekhokhile ibill so nase nahlangana ngaso sikhathi ke nazana kangcono. Phela sisingangeke we muhle lwamfana. Muhle. Kangeke. Uyajwayela lo. Ngicela nimbambe yabo nje mina uyangibona sisi angina idrama yokulwa. Mina nginayo idrama yokulwa. Sisi uThabiso uthatha ubuntombi bami ngeke ngikwazi ukuyeka le ntombazane. Uthanda muno. Wawuthanda. uThabiso ubeplanile ukuthi uzoletha inkomo yama. Usangayiletha. Kanjani ithengela wena inwele zoplastic kanjani? Mina angimbambile umuntu wakho uyena ozenzelayo ngokuthanda. Khona omunye umuntu onayo enhlizweni yakhe ngaphandle kwakhe. Ayi sisi yabona lo benginaye sengimkhiphela cause yabona uThabiso uyaspenda. Hayi uyaspenda la mfana. Ngicela ungeke kancane. Uyaspenda. Yebo le phone. Skoro konke ngiyashintshela uzongithengela ifone. Ma.
Hamba intombazane yangidelela intombazane. Angikudeleli. Uyangidelela sisi. Zama ukubamba indoda yakho. Iba right empilweni, ube clean, ube muhle, uzithanda, uzokuthanda kumfana. Ngicela ninginike ma. Uzokuthanda umfana. Mina ngicela bandla engasondela eduze kwami because angifuni nje ukulwa mina nje ngiyilady angilwi. So wena awuziboni futhi usuke eduze kwakhe uThabiso? Nkosama ngiziboni ngabe ngiqamba amanga. Khona intombazane engashiya imali. Angiziboni bandla. Usengenza ngenye indlela ke. Hayi kodwa nje bantu kusuka ugcine nini kwakona ukukhuluma naye Thabiso? Awu manje nje ngiza la ngiyamtshela ukuthi ngibiziwe somewhere because bengazi nothi ngiza la. uThabiso ifona yakho ivalile uThabiso. uThabiso usemithingini ifona yakho ivalile. Hayi mina phela uyabona nje mina ngimtholile. Shuthi uvale yena uyacabanga. Shuthi umblockile angazi noma ngiyablockana noma nenza njani. uThabiso i-gentleman. uThabiso uyakwazi ukuphatha intombazane. uThabiso ngevda neshelane nawe vela akakushelanga wena uhamba uthatha indoda yami. Okusalayo usafona. Okusalayo usafona. Sungasho-ke wena umbambela noThabiso uyafona. Ngisho ngimziba. Hayi. Vele wena ukhohla ke. Wakuthembisana ongitshela. It's not ukuthi ukhona ngithembise yona yabo uyenza nje. Uyenza. Yabona noma nje ngimcela imali, ngicela ukwenza ikhanda, ngicela ukuya out nabangani bami. Mina nginengane cabanga nomunye umuntu but nje uyanginika imali ukuthi ngihambe nengane yami say out cabanga. Homa. Spendela nje. Uyangispendela bandla. Ngimtshelile nje ngasi le phone angithandi. Wathi uzongithengela ifoni. Ngicela ungeke kancane ngiyacela bandla ngifuna ukuyibambela mina le ntombazane. Usebenza konje Usoloko ungibuza imibuzo ngifuna ukukhuluma nawe mathuba phambi kwakho ngikubuze. Ngicela ungeka mina ngifunda ukungcolisa izandla zami ngawe bandla please. Ngaze ngadeleleka. Usazimisela ngokuthi uphinde uqhubeke. Ngidelelekile nje abazali bami angibazi bazothini. Angazi ngidelelekile nje like speechless. But uyamuzwa indlela achaza ngayo manje. Uthi akazimisele ngokuthi amshiye uThabiso. So wena ngesingawe usafuna ukuqhubeka futhi uthanda noThabiso noma wazi ukuthi unosisi la eceleni. uThabiso ngiyamthanda. Okay so asazi ngoba simthanda sonke. Nami nje ngiyamthanda bandla. Awukwazi ukuthi uthanda indoda yabantu sis. And futhi wena unengane leyo emehlweni. Phela wami ubabongane wangishiya. Thathela abanye nawe kuyathathelwana. Thabiso mina yazi ngengokuthi Thabiso mina yazi. Thathela abanye sis. Ungijoyela gadesi. Nami ngithathe indoda yami yazi. Hayi ngeke. La isohlangana khona sisi ubaleke enyawo uzothi ngoba uzobona. Relax. Uzokuboneka. Lapho kade ngisendlini yakhe ubunuko obulapha ya. Clean amunu. Yo. Kade ngisendlini yakho. Kade ngisendlini yakho zonke. Ungijoyela kabi sis. Clean. Kade kuphi yena? Okay. Usisters angimazi. Kade ukole singaki endlini? Bengifike nini kuthangi njengoba ku Friday. Homa. Usubeye kuba nihleze yakubo uthanda ikubo. Shiya indoda uyekubo. Washiya uThabiso endlini. Indoda ayishiywa sihlala nendoda. Mawuyake nihamba ubuye musukuhlala khona. Hlalelana. Phela mina angifani nawe mina. Mina ngifani nawe ufaka inwele ezifake mina ngumuntu mina. Le fake yazi ngayithengela uyena uThabiso. Uyakhumbula le message oyibuza ungibuza yona uthi le mali imali iphi le engisendelwe yona. Ngangiyothenga lezi inwele. Imali yandoda yami wena. Imali yandoda yami. Ungijoyela kabi lentombazane. Ungijoyela kabi lo muntu. Ungijoyela kabi. Yes, mina kahle mina ngusonisi ngumnyama nakangendelele uzokubona manje usayibiza ngefake uzokubona nawe bhuti ngibangela isiqefe nje lokhu ngithinta angeke ngikwaxhona noThabiso uyena uzokhona noThabiso uzokwenza amaminzi athize usibona uzokuboneke uzokwabona asiphume la ngiyacela bhuti wami uthi uphume noyedwa khona bezoba la sizoba nisho ukuthi baphephile nanoma umuphi nje Ngubambe lingashoni sisi uzokubona. Mbuke lapha ekhaya ngiyacela sivele siligoqe la uhlelo nani nizibonelile ukuthi kuhambe kanjani. Angazi ukuthi yini ezokwenzakala but siyadinga ukumbona ubhuti azozichazela yena self ukuthi sithini story phakathi kosisi boba u2 ubana hamba naye ubana ngahambi naye ubana adlalisana naye ubana ngadlalisana naye kungesikhathi singanani uzozichazela yena ngokwakhe. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe ulike ushare mina ngiyanthanda kakhulu. Bye. Black Life TV.